namhlanje. Ayilungi into zami namhlanje. Angifonele ule mama. Le mama. Sho Masineka ithini lapho mfethu? Le mama mfethu. Hayi ke mfethu ngiyayibulala manje. Ukeke kakhulu mfethu. Ngicela ngingabuli manje. Hayibo Masineka, wenzani? Hayibo mfethu ungayenzi leyo nto. Ima mfethu ngiza lapho manje mfethu ungayenzi leyo nto. Vele ngilapho ngilanga sendlini yakho mfethu. Ungayenzi mfethu leyo nto. Kodwa ke mfethu inzima mfethu donsa kanzima manje ngiyibulala straight manje. Ke qhubeka ebulala. Straight manje. Hayi ngibulala. Ah! Hayibo lo muntu kanti beqinisile efonini. Masineka. Masineka mfethu ehlisa umoya Masineka mfethu uzolunga Masineka. Akusona mfethu isinqumo esiright sokuyibulala Masineka mfethu. Ehlisa umoya Masineka mfethu. Impilo iyaqhubeka mfethu. Izoqhubeka mfethu impilo. Hayi kodwa uthi uyibulale Masineka mfethu. Into engiphile mfethu mina 20 rand emhlabeni nje. Ngeke. Ha Masineka unano 20 rand. Masineka mfethu bekumese phansi Masineka mfethu. Uzolunga Masineka mfethu. Uzolunga mfethu. Udangi ufuna ukufa ungikwelete. Unano 20 rand. Letha la 20 rand. Mfethu ngize njani mfethu ngize njani? Wenze njani ngani? Ufuna ukuyibulala wena? Oh mfethu. Ufuna ukuyibulala? Ngicela ngiyibulala mfethu. Mina umese ngiyibulale. Jesu! Usathe lokho ungikweleta wena. Ngizofa ngempela nje bese ngiyibulala mina. Kanti nami ufuna ukwenzani wena? Hayi ngeke. Ngizokwazi mina. Hayi ngeke ngeke. Ngife ngempela. Jesu! Wenzani la? Hayi mfethu awakhe mfethu. Hayi ngokwani wena ufuna ukwenzani? Khomba ngesikhala kanje. Woza. Qala phansi. Hawu. Mfethu emhlabeni into engayiphili. Yini mfethu? Hayibo.